Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani. Nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala uyithola ke uhlangana nalombukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike i-video ebese ke uciphiza i-notification bell. Wenzela ukuthi ke ngaso sonke isikhathi mangifaka i-video wena ke bese ke uthole i-notification, then bese uyangena ke ngaleso sikhathi uyayibuka i-video ze-Trend TV. Siyaqinisekisa ke ukuthi ke sikulethela ke lolu daba olusuke lusematheni ngalolo nganza kwethu lapha endaweni ke yaseMontclair lapha ke eningizimu neTheku. Kunesigameko esisanda kwehla nje namhlanje ntambama. Kuthiwa ke kunowesilisa ubalelwa ke eminyakeni engu-40 ubudala. Kuthiwa ke udutshulwe ngentululwane yezinhlamvu washonela khona lapho. Abosizo oluphuthumayo bakwa-ALS babika ukuthi ke bafike endaweni yesigameko vele ke lo mlisa eseshonile ke enamanxeba amaningi okudutshulwa, kanti ke imbangela yokudutshulwa kwakhe ayikaziwa, kodwa ke amaphoyisa asaphenya lesigameko esenzeke khona eMontclair eningizimu yeTheku. Like i-video, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba la kwi-Trend TV. Ngizohleze ngikhona ngulethela ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Ahlangabezane kwi-video elandelayo.